Sawubona Phumo Ecosystem. Masibe nolwazi ngama-smoke screens, izithunzi ezakhiwa ngumnyango wasekhaya. Umnyango wasekhaya wenza imarketing ngecala likaChidima nomama wakhe. Kodwa ngakolunye uhlangothi uLeon Scriba uphakathi kokusheshisa abokufika abayizigidi eziningi ukuze bathole ubuzwe. Sanitshela eminyakeni edlule ukuthi isizathu sokuthi benze izincwadi zama-foreigner ukuthi zifane nezethu izakhamuzi. Benzela kube nzima ukuhlukanisa phakathi kwezakhamuzi nabantu bangaphandle. Kwenzekani namuhla? Masivume ukuthi lezi zinkulungwane azinikezwanga amaphepha asezweni ngenxa yokuletha amakhono, skills. Nix. Kunalokho, ngenxa yalezi zigaba ezilandelayo. Kwenza ukuba le nqubo ibe nephutha. Ayilungile. I-corruption. Ubugebengu. Ukusebenzisa kabi amandla. Isibonelo uMandela epha uGracia. Izihlobo zakhe nabantu baseMozambique, amabhuku, amaphepha aseNingizimu Afrika. Ayikho inqubo esemthethweni eyalandelwa. Abanye omongameli nezinye izikhulu zenza okufanayo. Benzela amabhizinisi kulawo mazwe. Noma bekhokha izikweleti zomzabalazo. Kodwa konke kwenzeka ngenhloso yokuzuza yomuntu. Hayi izwe. Umthelela ezweni awubhekwanga. Umthelela wezebhizinisi oyingozi. Basebenzisa imali yabo ukuze bafeze ukuthanda kwabo ezweni. Begwaza izikhulumi nezikhulu ukuthi benze imithetho ethile abazuza ngayo. Isibonelo esijwayelekile yibo labantu baseZimbabwe abasiza osomabhizinisi ukuze bezame ukushintsha umbuso eZimbabwe. Yayikhuphi insizakalo yethu yezobunhloli? Uma thina, umphakathi, sabona kwenzeka. Bathola konke ezweni namuhla kodwa izakhamuzi zidonsa kanzima. Futhi bayingozi kwizakhamuzi. Ubugebengu obucacile. Lapho bagwazela abaphathi ngakho-ke abantu abangaphandle bakwazi ukuthola izinhlobo ezahlukene zokubhaliswa. uLeon uyavuma ukuthi lokho kwenzeka ngaphambi kokuba abe khona, kodwa basazoqhubeka ukubapha amaphepha ezakhamuzi. Kanjani ngoba ubugebengu lobu? Treason. Okwenzeka emnyangweni wasekhaya kwakuyinto yokuzigwilikisa ngapha bedayisa izwe. Akakwazi ukuqhubeka ngakho. Ngapha uLamola uthi laba ababaleki abayi-49 bahloliwe. Kanjani ngoba sazi okuncane ngabo? Besingathumeli ngani lowo mbiko wokuhlola eMelika sigcine izindleko zokuya khona? Ngakho asivumelane. Ukuthi ukusheshisa lezi zinkulungwane zabokufika nguLeon kuyi-treason. Kufanele kwakhiwe inqubo entsha ezohluza bonke labantu kabusha. Sazi ukuthi ngoba befuna ukuba yizakhamuzi balethani ezweni. Kulabo kuphela abahlangabezana nezidingo okumele baphakanyiswe babhekwe kabusha. Ngoba sesiyabona ukuthi i-Democratic Alliance ibasheshisa khona bezoyivotela. Ngoba sokuyavela ukuthi abokufika sebeyavota ezweni. Siyabuza njengezakhamuzi, bavunyelwa ngubani? Uhulumeni awukhulumanga ngani nathi? Bavunyelwa ngubani? Uhulumeni uhlulwe izakhamuzi zelizwe, abantu bayahlupheka kodwa uzama ukwengeza inani labantu. Kanjani? Lokhu amanyala nje, kahle kahle. Yeka le nqubo Leon Scriba. Noma ubhekane namacala mase sisusa i-ANC.